Yaba mfowethu sanibona. Phungale njalo. Cha, akonakala kakhulu. Yazi ngithini? Yabo lento yokuthi abantu bathwele kumele niyiyeke. Kumele niyiyeke lento yokuthi abantu bathwele. Sibani bani uthwele, usibani bani uthwele. Leyo nto yokuthwala kade yabakhona kodwa kwakuzila ukuthi kukhulunywe kudlalwe ngayo. Uyabo? Makuwukuthi ukhulela emakhaya uzoyi-understand-a kangcono lento. Inkinga ukuthi iningi lethu sakhulela emadolobheni asinandaba ne-history. Lokho kusenza ukuthi sikhulume nezinto ekungamelanga yikhulunywe. Uyabona, abakhulela emakhaya bayazi ukuthi kwakuthiwa kunezindawo la okungakhulunywa khona ngezinye izinto, okungadlalwa khona ngezinye izinto. Ngisho ekhaya egcekeni wawuthi uma ungakhuluma uthi umkhovu wawungashawa nokushawa. Yabo? Uma ungadlala nje uthi utikoloshi. Kunezinto nje kunezinto fana nalento yokuthi yabo wawungavumelekile uyenza ukuthi ibiza inyoka lento. No. Kwakuziwa kwakuthiwa kuyazila ezinye izinto zazingazili kwakwenzelwa inhlonipho ukuthi ukhule unenhlonipho usabe ukukhuluma ezinye izinto zazivuselela unembeza babetshala unembeza ey'nganeni ukuze usabe ukudlala ngezinye izinto. Ke singene la ekuthwaleni. Kudala wawungekho umuzi okwakungathwele kuwona. That is why obabamkhulu babefuyile. Yabo nje ubabamkhulu wakho wayefuyile ney'nkomo ey'ningi kuthiwa esibayeni ayingeni i-roll on. Umuntu nje ofake i-perfume and spray awungena esibayeni senkomo. Uma uke wangena esibayeni senkomo zazivuka ubhejezana inkomo zidudulane zidudule nawe zilwe nawe because kwakuwumuthi wala ekhaya ukuqinisa isibaya. Uthola ukuthi iy'nkomo zakwasibanibani ayihlukani ziwu-more than 500 kodwa ziluswa umuntu oyedwa. Ubani umuntu ongalusa iy'nkomo eziwu-500? Ngeke. Kwakuvamile kwakuduma ukuthi kudala ngifuna unichazela kahle ngokuthwala ukuthi abantu bakudala babethwala kanjani. Kwakusuka umuntu uyabona, umuntu labantu okuthiwa abantu izizwana, kusuka umuntu eMalawi ezofuna umsebenzi la ekhaya. Mefika la ekhaya fike lo muntu alusa iy'nkomo la ekhaya alusa iy'nkomo lo muntu iminyaka 10 years. Kuthiwa uthola ukuthi akakhokhelwa lo muntu, ukhokhelwa ngey'nkomo ngonyaka. Kwakuba nenkomo ayitholayo ngonyaka, kube nenkomo ayitholayo. Makuwukuthi welusa iy'nkomo eziwu-500 maybe ngesivumelwano kuthiwa iy'nkomo eziwu-10 zizokunikeza inkomo eyodwa ngonyaka, okanye lusa la ekhaya sebenze la ekhaya makuphela unyaka sikunikeza iy'nkomo. Uthola lo muntu usesebenze more than 30 years, so kumele ahambe ney'nkomo ezidlala ko-30. Uyabo? Loyo muntu wayebulawa. You understand? Thwetshule okanye abulawa. Kodwa mebulawa wayeza la ekhaya, abanye bathi umthuso. Wayeza la ekhaya jike ezosebenza futhi la ekhaya aqhubeke ezeluse lezi iy'nkomo kodwa ethwetshuliwe. Leyo nto ebizwa ukuthi umkhovu. Yabo? Kuthwelwe ngaye lo muntu. Eluse lo muntu la ekhaya kodwa uyakhokhelwa enjalo engasekho. Kwakunento ayikhokhelwa ngayo, maybe uzophiwa umfazi khona la egcekeni. Yayimfihlo leyo nto. Uzophiwa umfazi khona la egcekeni kuthathwe ingane yentombazane. Leyo ngane ayiyi esikoleni. Vele kudala kwakungayiwa esikoleni. Leyo ngane ayendi ngisho ukwenda ayiyi ngisho emendweni. Yabo? Ayiqomi le ngane. Izovela ibe la ekhaya, Nkosi yami, le ngane lena ibe yisidalwa sikaNkulunkulu le ngane. Ivele nje ingathi ayiphilile kahle ekhanda le ngane, umfazi waleya nto. Yabo? Lowo muntu wayephiwa aze aphiwe nengane la ekhaya. Dala ngikhuluma mina ngabantu abakhulela emakhaya. Yabo? Ngesikhathi kusadume kakhulu, kusagqame kakhulu lento ukuthi ukufuduka. Kwakuthathwa kuthathwe umntwana wentombazane, loyo muntu akagani uyohlalela leso silwane leso maybe sibongwe ngomfazi. Yabo? Then lo muntu kunemigomo okumele ilandelwe.
makungenzeka ukuthi lo mfazi lo uyashona, kumele kukhethwe futhi omunye khona la egumeni. Uyabo? That is why uzobona ukuthi ngesikhathi abelungu sebefika nevangeli likaJesu, befika bethi kunokukhona ukuvuka kwabafileyo, abantu bazilahla leziya zinto bangazilahla kahle. Ngifuna ukunitshela ukuthi why nihlupheka manje, why sihlupheka sabantu abamnyama. Abelungu mabefika bafika but bangaba nepower yokuthi basihlukanise naleziya zinto. Kumanje leziya zinto solo ziyasilandela la sihamba khona. Uyabona? Because kwakwenziwa something. Mina ngikhumbula emakhaya kwakuthathwa imbuzi, uthola ukuthi umkhulu wala ekhaya ushonile, kuthathwa imbuzi la ekhaya. Okokuqala impela nje ezinyaneni, kusezinyane kuthathwe kuthenwe. Lingathenwa leli zinyane, ngeSiswati sithi kuphakula, baliphakule leli zinyane leli lembuzi. Kumele kube izinyane leduna, thathe liphakule, lingaphakuli lingathenwa, liyekwe kancane. Yabo nje mase lingathi liyahlambuluka, seli-right ekuthenweni, seliqala ukuhlambuluka, lalithathwa kuthathwe umoya kababa mkhulu wala ekhaya ufakwe ezinyaneni. Yazi, leyo mbuzi leyo izobheka ezinye, leyo mbuzi leyo ihlukile kwezinye. Uma besayithatha benza lezi zinto, ngeke ngichaze konke ukuthi bazofika benzeni, kodwa uma besayithatha benze zonke lezi zinto, kuzobe kuyimbuzi straight natural nje, ngokuthi ikhala ibaleka mama, futhi kukhetha umuntu oyedwa okuyena ozoyenza leyo nto. Yabo? Akunoma ubani nje ozolokhu nje ozongena esibayeni afika libambe lelo zinyane, bese lelo zinyane lelo kuyafungiswa umoya kulo. You understand? Malisuka lapho kumele lichame, mabelibeka phansi alisabaleki, selilandela abantu. Umoya womuntu usungenile kuleyo mbuzi leyo. Okay, kanjalo futhi nasey'nkonyaneni kuthathwe inkonyane kwenziwe the very same thing. Yabo nje lezo y'fuyo lezo zombili zivele ihluke kwezinye iy'fuyo. Yabo? Okay, angikho lapho kakhulu. So njengamanje kunemindeni othi muyibheka ubone ukuthi labantu ngathi baqalekisiwe noma abaqalekiswanga. Leya nto ihamba yathukuthela, isilambile, isilala naye wonke umuntu la egumeni, silala nawo wonke umuntu la ekhaya. Yabo? Isihlukumeza kwasani, ayisabheki ukuthi lona kafanele lona ufanele, because lento leyo bafowethu vele yona idila ngani, ngegazi. Umilala nomuntu la ekhaya ubuhlobo begazi lobo. So leyo nto leyo siyagqilaza because akasekho umuntu odirector lezo zinto, akasekho umuntu ophethe, wonke umuntu usephethe iBhayibheli esandleni. Ake nibuyele niyobheka ukuthi nathi manilahla lezo zinto zalahleka na, zalahleka ngendlela e-right yini. Yabo nje kumanje maybe abantu abangalandelwa izinto 1%. Yabo? Ebantwini abamnyama, the rest silandelwa izinto esingazazi zobaba mkhulu. Kanti lento lena yayishiyo, uthola ukuthi ubaba mkhulu kuthunjwa umuntu samoya wabekwa la ekhaya, lo muntu ubheka iy'nkomo, ubheka iy'mfuyo, ubheka imfuyo yala ekhaya. Kwakubiza ma umkhulu esezoshona, wayebiza omunye ingane yakhe ayethembayo, ayitshele, ayishiyele lezo zinto, izosala ibhekile. Kodwa manje ziyosala nobani lezo zinto, ngoba nonke senabalekela emasontweni, kuthiwa asizingeni, senathenga izindlu ko-Kmon, asizingeni lezo zinto. Ethi naye izinto ezemimoya ziyahlukumeza. Uyabona? Mina ngazi ukuthi ningenze njani, angisho ukuthi ningaya emasontweni. Ukholo lomuntu lusenhlizweni, lusegazini. Okuthiwa lahla usesandleni, okusenhlizweni ngeke uze ulahla. Yabo? Kodwa manje kunezinto kumele niy'bheke, vele ukuthwala kwakukhona and kuyazila ukuphatha emlonyeni ukuthi ubani bani uthwele, usibani bani uthwele, wona waye ungathwali ngoba une-connection, uyakwazi ukubona izinto. Iyazila leyo nto. Uyabona? Kodwa-ke manje kwakungathwalwa ngengane yala ekhaya. Kwakuhamba umuntu ahamba ayothathwa
umuntu ukuthiwa uyisizwe, umuntu ongaziwa, afike ukuthwalwe ngaye. Uyabona? Lowo muntu loyo uzohamba afele la ekhaya. Akufani-ke naseMozambique. eMozambique ingane uma izalwa ingane kunesihlahla esimilayo, angazi noma siyatshalwa, kodwa kunesihlahla esiba khona egcekeni. Lesi hlahla lesi ingane izokhula naso ihambe iziyofika maybe emadorobheni, ihambe iziyofika maybe kuphi kuphi emayini. Le ngane le mivelelwa inkinga le siya-reporta lesi hlahla la ekhaya. That is why umuntu waseMalawi, umuntu waseMozambique akabulawa. Wambulala lo muntu ngeke nimngcwabe la. Bangaka abantu baseMozambique enake nabangcwaba kwalunga nje. Maybe kusuke kungenziwanga zona lezo zinto, but kunomuntu nje eMpumalanga mina engake ngambona sasondelene kakhulu. Wabana angisakhumbuli isibongo sakhe ukuthi wabani leyo mfana. Nesibongo nje sithe phecelezi. Le kude le kodethe le la kukhandwa khona ugesi eMozambique. Lo mfana lo wadla uphoyizeni ehlushwa umfazi. Utheme uyeMpumalanga lento abasenkomazi bayazi lento. Behlala enkomazi nje la indawo kuthiwa eLangoluphi eBhekisisa. Behlala lapho lo mfana. Ashona. Waphuza uphoyizeni, umuthi wokufutha iy'nambuzane zasengadini, washona. Umfazi wakhe emjolela. Le nsizwa le bafonela abakubo bathi, usibanibani lapha useshile kanje kanje. Wasuka ubaba wakhe le weza la. Kanti angithi yabona usemakhaya phela konkomazi lena ubuntu busekhona, akufani nakogoli. Umvuleni imoshari yamthatha, yathatha isidumbu faka emakhazeni, wafonela ubaba wakhe weza ubaba wakhe. Uthe uma efika ubaba wakhe kwafuneka iy'mali ey'shisiwe ukuze isidumbu sisuke la eSouth Africa sukuyela umngcwele siye le emakhaya. Ubaba wakhe wafika laphana wacela ukuyibona ingane yakhe, wayibona. Kuthiwa wakhuluma naye phambi kwabantu bebuka. Wakhuluma naye but ngolimi lwakubo. Walala ubaba wavuka engekho ekuseni wahamba. Yasala ingane yahlala lapha. Uthi ingane lo mfana wayeshonile wadisappear, akabonakala kuze kube manje akangcwatshwanga. Kwasala ibhokisi kuphela. Maybe kwasala ngazi noma ifriji yini, tray yakhona leyo. Wahamba lo mfana. Yabo kwayisimanga impela ukuthi hawu umuntu okade esemoshari kanjani wahamba. Abanye bayangcwatshwa kuvuka unogwatsha bale kuhambe, uyabo. Lo muntu usuke ehambile kubo. Bayahamba banendlela abenza ngayo, ahambe umuntu aye kubo afike bamngcwabe kubo. Yabo. Abangcwatshwa-ke kunemindeni, kunama-families analezo zinto, hhayi wonke umuntu. Njengoba la eSouth Africa nakhona kuney'nkolo ney'gigaba zakhona, nemikhuba namasiko akhona. Yabo. Nakhona-ke kunjalo kunezinto ezenzekayo ezingafani. So-ke engishoba futhi ukuthi yabona njengoba sihlupheka thina nje, kunezinto esizishiye emuva okuyizona okumele ngempela yilandelele. Uma kuthi ufuna uyilahlisise, make sure ngeke zikulandele lezo zinto, ngoba nazo lezi zinto ziyatsheleka ukuthi hey wena njengamanje siyakungcwaba okanye njengamanje siyakuxosha, buyela kini, nimnikeze inhlawulo yakhe lo muntu abuyele kubo. Impela abaningi abantu abahluphekayo ngenxa yalezo zinto. Thola ukuthi abakwazanga ukuthi bahambe bayosholeza kulo muntu. Angithi ithuna lakhe likhona liyaziwa. Mhlawuleni lo muntu, nimbuyisele kubo, abuyele kubo, nimtshele ukuthi hamba kini nayo inhlawulo yakho, hamba kini, ukuze nathi sikwazi ukuthi sisale siphumule kahle. Because kunemikhovoti kolosho baningi lapha emagcekeni, sidlala nabo, silala nabo. Ubona odadewethu no-anti bethu bengashadi nje balala nalezi zinto lezi, and manje asisakhethi nqindini sibhakela zilale nanabafazi bethu. Uyabona, ney'ngane ey'ncane kulala nazo zonke lezi zinto lezi. Uyabona, yizo lezi zinto lezi iy'thwalo zakudala ziyasilandela namanje.
and yekani ukube nilokho nithi usibanibani uthwele, nilokho nithi usibanibani uthwele, thwalani nani. Uyabona? Ngiyanitshela mina kwakuvele kukhona ukuthwala. Nisubscribe lapho, ni-like. Thank you very much.